Kabi, sesiphatheke kabi kakhulu. Kuyasijabulisa kakhulu manje ngendlela ebokuyikona la. Lokho siyakujabulela kakhulu ukuthi okwazi bazosiklinela, ngoba sigcina sesiklina naphambi komnyango ukuthi uyasuka xa kukhona umoya, ugcina suzofika nje duzane nalapha lapha gcina sesisebenza, sesishanela khona, enzela ukuthi ingathi i-customer liyafika, efike ngekho right endaweni efanele abatholakala ukusizakala khona. Ngoba kona nje ukuthi okuyenza ngathi bengasilethela into enjengo-bin doti lo mkhulu, enzele amaphepha angagcini ephumela ngaphandle.